ngoba angiphendulela amaphupho amabili amathathu. Yes, amanye akhona ayaphindeka la. Kodwa angiyakhuthaza nabantu ukuthi ukuze singawaphinda amaphupho ababuke lawo esiwenzile ngoba abantu abaningi ayifeel ukuthi bavele baye ku comment section afika abuze angawabukanga amaningi sesikhulume ngawo okwenza ukuthi igcine sesiphinda amaphupho yabona. Kodwa ke ngalokhu nanaza asingivele sisho ukuthi la uma uphupha ukhulelwe uphawu oluhle noluvamela ukusho ukuthi okwenzayo empilweni okungaba mhlawumbe umklamo othile noma ibhizinisi lakho lingase libe nempumelelo enkulu esikhathini esizayo ngenxa yemizamo yakho. Proverbs 21 verse 20 uthi, the wise have wealth and luxury, but fools spend whatever they get. Futhi uma uphupha ukhulelwe kuyenzeka kube uphawu usuke lukubikela ukuthi kukhona into noma udaba ongalwazi olufihlekile kodwa olungahle bese luyavela maduze. Luke 8 verse 17, for there is nothing hidden that will not be disclosed, and nothing concealed that will not be known or brought out into the open. Futhi ke la uma uphupha uthola ukuthi mhlawumbe ukhulelwe, uphawu ngasho isiqalo esisha empilweni noma okuthile okukhulu okungahle kushintshe impilo yakho maduze. Isaiah 43 verse 18 to 19 uthi, forget the former things, do not dwell on the past. See, I'm doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Kanti ke umuphupha ubona omunye umuntu ekhulelwe upha oluveza la umuzwa ukuthi abanye abantu benze inqubekela noma benze izinguquko okanye bayathuthuka empilweni zabo wena usilele ngasemumva. Kungenzeka abantu abathile benze izinto ezingahle zishintshe impilo zabo kepha wena kukho kwenzile usilele emumva. Funda ku Proverbs 6 verse 6 to 11. Kodwa ke mina ngizogcina lapha nje ku 8 ithi, go to the end, you sluggard, consider its ways and be wise. It has no commander, no overseer or ruler, yet it stores its provision in summer and gathers its food at harvest. Kanti ke la ukwenzeka futhi umuphupha omunye umuntu ekhulelwe kube uphawu olungasho ukuthi mhlawumbe kunezinto zakho ezikubantu mhlawumbe abathile noma abantu abangafanele kepha okungenzeka lokho kuzovela maduze. Ngenzeka mhlawumbe kwakufanele uthole amafa athile noma kwakufanele uzuze into ezithile, ngenzeka kwakufanele uthole mhlawumbe iposition ethile yagcina ithathwa umunye umuntu noma kunezinto ezawela ezandleni zabantu ezingafanele. Kodwa ke sizokwazi lezi zinto mhlawumbe lezi bese kuyavela maduze. Deuteronomy 30 verse 3, then the Lord your God will restore your fortunes and have compassion on you and gather you again from all the nations where he scattered you. Kodwa ke asikhulume la ngomuntu ophupha la mhlawumbe ke ibona kungcolile endlini yakhe. Yibheke kanje kungenzeka kube uphawu lingakhuluma ngomsamo wakho ukuthi mhlawumbe ungcolile, umsamo wakho mhlawumbe awulungisiwe, okay. Noma ke wena uqobo kunezigadlo nje sezidlale ngawe ezigcwele nje kuwena, yabo, okusho mhlawumbe fanele usukume. Kungenzeka futhi mhlawumbe umuntu ohlaselwe imimoya emibi noma wemethwe imoya ekuhlupheka njengamanje. Kwesinye isikhathi kuyasho ukuthi wena ngqo umuntu onenhliziyo embi, umuntu onemikhuba emimbi nengamulekile ufuna uyiguqule.
Kodwa-ke asihlabele phambili. Nangumuntu ephupha la edle izithelo. Luhle kakhulu uphawu lolu lungabika inhlanhla ezayo kuwena ngane yakwethu. Kanti futhi lungasho la ukuthi ungenzeka ubusiswe ngomntwana-ke maduze. Komunye kungasho ubusiswa ngomntwana. Kanti komunye kungasho nje inhlanhla ethile. Kodwa-ke uma kungenzeka ubusiswe ngomntwana maduze, awufunde la uPsalms 127 verse 3. Behold, children are a heritage from the Lord, the fruit of the womb, a reward. So uma kungenzeka mhlawumbe kungukuthi udlala isithelo bese uyibona ngemva kwesikhathi ngathi ukhulelwe, wokwazi ukuthi that is a heritage from God, that is a heritage from the Lord, the fruit of your womb, a reward. Don't terminate it, don't abort it, keep it. Siyabonga.